Ngizoze ngithole sengimile. Ubuyisa amandla. Hayi. Hayi. Ngizama umuthi ukuthi mfowethu qedela uqhaqhazela ongangiphiwa kona. Yebo. Ungajabula wena uma ngase Excuse. Ubungajabula ngathi uphila nje ugcina uqhaqhazela athi uyigwala. Cha. Okay. Kodwa uyazazi ukuthi awulona igwala. Hayi.